Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka enhla nasenzansi, empumalanga nasentshonalanga, eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini kanti le Indalo Media and Podcasting esiya ngokuya ngokwaziwa njengekhaya likamoya. Ngazajabulisa siphinde sibe nani sihlangane kule episode, and thank you very much for choosing us. If you are new to this channel, please don't forget to like and subscribe. It is the right thing to do, guys. Ukhombisa ini support by so doing. So please cela nenze sure nikhuthazane ni subscribe ni support ukuze i-channel ikhule. Kunezinto engifisa ukuthi ngizenzele abalandeli bendalo media and podcasting, kodwa lokho kuncike ekuthenini nina nisupporta kangakanani thina ukuze i-channel yethu ikwazi ukuthi inakekele wonke umuntu who is a member, wonke umuntu who is part and parcel of this movement that we have started. So please interact, engage us, and share our content as well. Share our content with your colleagues, your friends, your loved ones. Nganza kwethu. So I am very excited about today's episode because I'm gonna be unpacking a very thorny subject, a very thorny topic. Mhlambe niyaqala ukungibona ngigqoke isambatho ngizokwenza ilokhunjana nginazo, kepha ngingathandi kakhulu ukuthi ngiziveze mangabe ngenza ama video. Kepha namhlanje nganza kwethu umoya wami ucwilile. Ucwilile umoya wamkhulu Gwabini, ucwile kakhulu. Angikho esimweni esihle ngokomoya. Ngizonazisa ke ngokuqhubeka kwale video ukuthi yini engenza ngingabi sesimweni esihle ngokomoya. Ngizocela nje ukuthi ngeke ngipause, ngithathe leli thuba nginikeze laba abangaka subscribe ukuthi nje kulumzuzwana abake ba subscribe, ba like, ba comment ukuze i-channel ikhule. Ikhule ikwazi ukuthi isupport sonke, isupport mina, isupport i-team yami, isupport nawe la okhona ekhaya. Kunezinhlelo ezinkulu kakhulu, ezinhle kakhulu nganza kwethu engizifisela nina as i-audience, nina as ama-supporters and consumers of i-Indalo Media and Podcasting. Kodwa lokho kuncike ekuthenini nina nisupporta kangakanani. So ngiyathemba ukuthi senilikeile na subscriber. Ngicela singene kwitopic namhlanje. Ngicela wenze sure ukuthi ususa yonke into eseceleni engasikuphazamise. Uma ngabe ubona ukuthi le video njengoba uqala ukuyibuka manje akwakabi ready, kusane siphithipithane esikhona la ukhona, ngicela bandla ukuthi ngobe sengize ngayiposta angeke isalahleka. Ngicela ukuthi uthathe umzuzwana ulinde isimo size sizinze lapho, because ngifuna uyilalele from A to Z without any interruptions, because I'm going to be unpacking a very thorny topic, a very thorny subject. So angifisi ukuthi kube khona ama portions ale video ongawezwa. Nganza ukuthi namhlanje ngizokhuluma ngicela uphinde ngibeke i-disclaimer ukuthi lezi zinto esizikhuluma la ekhaya angivesananga nje, akuzona izinto engivuka ekuseni nje ngathi mina namhlanje ngizoye ngikhulume ngokuthi okanye hayi namhlanje ngizoye ngenza ukuthi cha. Most of what we discuss here izinto engisuke engiqale ngaconsulta nalabantu laba abamkantshubovu okuyibona bakha le channel ibe ilento eyiyona. Umkhulu Gwabini akahambi yedwa, umsebenzi omngaka ku-impossible ukuthi ngingawenza ngingedwa. Kunabantu engibaphethe abangilokhunjile, abangibethe, abangigayidayo ke la ngaphansi komthunzi welanga ukuthi izinto ngizenza kanjani, ngizikhuluma kanjani, ngikhuluma ngigcine kuphi, ngambula kuphi, angambuli kuphi. Nganza ukuthi ngizokhuluma namhlanje ke ngenye yama topic okusithathe isikhathi ukuthi ngize nginikezwe i-go ahead ukuthi ngikhulume ngayo in this public platform. So ngicela ukuthi nilalelisise nganza kwethu, kodwa okubaleke kakhulu nikhule, nifunde kule channel. Njeba ngasho ngathi inhloso ngqangi yale channel ukuthi sakhe i-community okanye mhlawumbe i-family, like a very large family la esikwazi ukudiscussa khona ngama issues ahlukumezayo, ikakhulukazi izingane zesithunywa, izingane zakamoya, izingane ezisazintsha kulolu hambo lolakamoya ezisafuna ukukhula. Ngifisa ukuthi sikwazi ukuthi sidiscuss la, kuyi platform nje sazi ukuthi masifike la siqhamuka nesisombululo. Umkhulu Gwabina ngingeke ngikwazi konke, kepha kukhona abakhona la egroupini abanolwazi futhi oluthe thuthu ngaphezulu kolamkhulu
mhlambe bona ongenzeka ukuthi abakabi nayo mhlawumbe i-channel njengomkhulu Gwabini sebamphusha wazwaba ne-YouTube channel. So ngicela ukuthi sisebenziseni ulwazi nesiphiwo nokwambulelwa esinako sonke la njengoba sesama subscribers akwindalo Media and Podcasting ukuthi sikhulisane, sicijisane, siqwashisane ukuze impilo yethu iqhubeke as ama self initiates in particular. Nganza kwethu namhlanje ngizokhuluma ngetopic ejulile. Angazi ukuthi angeke izibe yinde kakhulu le video, angeke izibe yinde ngoba kakade kukhona engeke ihlale kubona kahle. So ngizozama ukuthi ngibe brief kepha angeke ngithule ngibona isimo siya ngokuba worse ngalendlela okwenzeka ngayo izinto. Ngenza kwethu angaze ngiyitshele ukuthi ngoke ngenza ivideo ngikhulume ngalezi zinto engizokhuluma ngazo namhlanje. Kepha ke asikho isikhathi esingafika lokho usuku olungafiki nalolu selifikile asike siyenze le video sidlule kuyona ukuze nami umoya wami ube ukhululeke. Ngigqoke lesambatho ke namhlanje because lesambatho esinye sezambatho ngicabanga ukuthi umuntu wakamoya ezinye zezambatho okhula ngazo ezikwi entry level so to speak oqala ngazo usalungisela usahlela imoya yakho akwabanye kuye kube blue and yellow abanye kube green and yellow isikhathi esiningi kodwa nje mangabe usaqala nje iyona ngisho ngithi i-entry level yakamoya izambatho siba kanje. Nganza kwethu wonke umuntu onejazi eli kanje ngiyamzwela osanda kulithola ngoba elinye lezambatho ezidefina usizi ongakazi uzulibona empilweni yomuntu kamoya. Ezinye zezambatho lezi oyayikhonjisa unikezwe zona uma ngabe impilo yakho ihlakazeke ngendlela ongakazi uzuyibone, uma ngabe uhlehlele emuva ngendlela ongakazi uzuyiphuphe ngishulele, uma ngabe ulahlekelwe iyona yonke into owakwayisebenzela kanzima empilweni usakule level lesambatho. Akekho umuntu noyedwa oke wambatha lesambatho impilo yakhe ihamba kahle. Akekho noyedwa oke wambatha lesambatho enazo zonke izinto ayenazo before azi ukuthi kufanele ambathe lesambatho. Isambatho esiqhama ngesikhathi yonke into ikulahlekelile. Kuqhele abangani, kuqhele umndeni, kulahleke imisebenzi, kulahleke izinto eziyimaterial ama-material gains osukusuka dusunawo. Kulahleke ngisho isimo senhlanhla suke sicwilile ngalesikhathi salesi sambatho. Akusona nje isambatho engiyaye ngisigqoke noma inini lesihlonipha kakhulu because I think saqhamuka lesambatho sa define an era, an end of an era eyangihlukumeza empilweni. Uyakwazi ukuhlukumezeka uxakeke ngathi wenza ngamabomu empilweni. Isigaba salesi sambatho. Isigaba salesi sambatho. Kodwa futhi okumnandi ngalesi sambatho isona sambatho esishanela wonke lawo mabibi. Isona sambatho esiletha ukukhanya kubona lobo bumnyama. Isona sambatho esiqalisa phansi yonke into. Yonke into. Ngike ngakhuluma ke ngesimo sokumbatho mhlambe ikakhulukazi imoya yasemanzini, imoya enolaka, imoya njengemoya yezinkanyamba, inzuza, abaluzi baphansi. Leyo moya ngakhuluma kwenye emavideo ngathi le distraction okuze makuthiwa bekudlula ishingishane endaweni ethize, le trail of distraction esala ngasemumva ile trail of distraction experience wa umuntu ombethwe enye yaleyo moya yasemanzini ekithi mangabe kushintsha izulu ubona izulu liphephukisa imizi yabantu, ubona izulu liphephula izitolo zabantu, liphephula amabhizinisi abantu, ubona izikhukhula ziwasha imizi yabantu abayisebenzela iminyaka beyakha, ubona izikhukhula zigugula izimoto zabantu. Ileyo moya ke othi mangabe uyimbethe ngokwaka spirituality iphinde futhi ifike empilweni yakho masifuna ukusebenza, ifuna ukuqala umuntu wayo kabusha, ifike nayo ikhukhule yonke into esempilweni yakhe, ikhukhule ilahla ishonisele.
uphenduke empilweni, uphenduke umuntu osingacishe simfanise njengomuntu oyingane encane, uzibone cha impilo angiyazi mawukuthi ngikwazi ukulahlekela izinto ade sengiyisebenzele kangaka, mawukuthi ngikwazi ukuhlehlela emuva ngilahlekele izinto bese ngiyigainile ezingaka. Ilezi sambatho, ile mimoya ehamba nale mimoya yasemanzini, imoya enolaka, imoya ethandayo ukuthi mangabe sifuna ukusebenza kumuntu wayo iziqalele yona phansi. Nganza kwethu already uyasibona isigulo sethu ukuthi sinzima kanjani. Uyakubona lokumbathwa kwethu okubizwa ngenhlanhla ukuthi mangabe siqala inhlanhla esisebenza iqala ikuhlehlisele emuva kanjani. Uqala ulahlikele lezi zinto ekade zamagugu kuwena, lezi zinto ekade zikudefine, izinto ekade zikubeka kwi level ethize, kwi social standing esithize, kwi economic standing ethize, izinto ekade zikwenza ube respected within the family, izinto ekade zikwenza ube respected beyond the parameters of i-family, beyond the parameters of ilokhunjani indawo ohlala kuyona. Izinto ekade unazo zikwenza ukuthi uhlonipheke endaweni, uhlonipheke kwibalazwe, kodwa ziduke lezi zinto mangabe sekufika le moya esikuzoqala isizosebenza nawo. So ukuduka kwalezi zinto nganza kwethu thina abantu bakamoya sekufanele sikhule manje ngokwanele sikwazi ukuthi it's part and parcel of ilokhunjana ijeni, uhlobo le-initiation esiyenzayo thina as ama-self initiates. Eyethi initiation, umzimba wethu as ama-self initiates uyisigodlo uwonke. The experiences that we go through, the hardships that we go through, the confusion that we experience during the initiation processes, the initiation stages of our self-initiates, ilokuhlukumezeka ne-confusion esiyilinganisa, esingacishe siyilinganise nale experiencwa abantu abathwase isidala isinguni. Kepha kuthina-ke ama-self-initiates leyo lokhunjana yenzeka kuthina qobo, kuba ama-experience ethu qobo. Ebese lezo zinto siloke sizilapha, sihamba singqongqoza, siphinde siphuphe, senze lokho esikutshelwayo, siye emanzini, siperform ama-rituals athize emanzini, siye ezizibeni, siyoperform ama-rituals athize, esuke siwakhonjisiwe emaphupheni, siye ey'mpophomeni, siyoperform ama-rituals athize, ukuze sidlule kulezimo esisuke sibhekene nazo. Camako, ukuze sidlule ezimweni esisuke sibhekene nazo ngaleso sikhathi. So kunzima izingane zakwethu, inzima le ndlela yokuba yi-self initiate, inzima ngendlela engakazi uzuyicabange. Inzima injalo, ithatha isikhathi eside, futhi ngangayibalula leyo ukuthi kahle hle awusoze uzuyiqede into ekuthiwa intwaso. Nje usuke usuzinikela. Ukuqala kwakho intaso basically it's you devoting your whole being towards working for ilokhunjana, ifamily yakho, abaphilayo nabangasekho, uhile, ubanikeze le healing abayidingayo, ubanikeze le awakening, ubavule amehlo lokho kudingeka ukuthi ukwenze ngentwaso yakho. So yinde iprocess yomuntu ozithwasisayo okanye abazithwasisayo nabantu abadala, because kuyakuphoqa ukuthi ulandele amaphupho, ibonakaliso, imizwa, ama-feelings phecelezi, ukuze into zakho ziye ngokwey'teji zakhona. So nganza kwethu khona kunzima kunjalo. Imake ngizongena kwi-topic yami, sengithe othi introduction ithi kuba yinjana because angifuni ukuba mude kwi-main topic yale video yale episode, because njalo mangabe ngicabanga ngizindla ngale topic engizokhuluma ngayo namhlanje, inyembezi ziyayigcwala amehlo. Nganza kwethu for the longest time zidlalile inyanga, zidlalile izangoma ngeyingane zesithunywa. Angicela ukuyiphinda le, zidlalile ezinye izangoma nezinye inyanga nabanye abalaphi bendabuko bedlala ngeyingane ezimbethwe kakhulu isithunywa, bedlala ngeyingane ekade kahle hle ziphethwe zikulesigaba okanye zimbethwe ile moya ezithwasiselayo. Ngiyabezwa abanye emakhaya bayasho bathi Mkhulu Gwabini kona ngathi siyakuzwa kodwa futhi ngathi asikuzwa. Ngicela ukuphinde ngivesane nje ngiyibeke
ngiyibhadlaze abanye abalaphi bendabuko abaningi, izangoma bangoma inyanga zidlalile zibaxhaphazile abantu akade beze nje bemnene bemsulwa bembathelwe izithunywa nje, zaphinde zaxhaphaza abantu akade kahlehle bevele behama self initiate okade kufanele babalekelele ne self initiation. Kepha uGobela afika impose ukuthi yena mangabe usungena emagcekeni akakhe kufanele wenze uA no B no C because wonke amathwasa akakhe they go through A B C D and E, ebese nawe subjected to the very same treatment, to the very same regime that only he is accustomed to. Angabe sakulalela your visions, your dreams, imizwa yakho. uGobela angakulalela ngisho ususho ukuthi ey njalo mangike ngachitha into eyigazi, ey impilo yami ngathi iyahlangahlangana, angakulalela konke lokho. Afuna ukuthi wena akunqumise inkukhu ibili igazi mhlawumbe lingahambisani nawe. Omunye akuyise endaweni ezithize zokukhuleka uthi mawumtshela ukuthi ay angubona umehluko mina nje basihamba lolu hambo olunje, mina emaphupheni ami ngiziphupha ngumuntu osendaweni ephakeme okungikhomba kupha entabeni. Ngokunqena nangokuba busy kwaba abanye angayizwa lonto ishoyo, afune wenze ngalendlela efunwa uyena. Kunabantu bakamoya, izingane ezimsulwa ezimbathelwe izithunywa ezizithole sezingena kwilokhunjana kwintwaso yesinguni. Kunabantu izingane ezimsulwa eziphuma emakubo zadela konke ezinako zayocela usizo koGobela kubalaphi bendabuko. Kepha abalaphi bendabuko zathi mayifika lezi zingane kubona zafika impilo inzimana, kodwa bathi beqala beqhubeka nalabo Gobela yajika impilo yangabisaba nzima, base beyahlupheka babaphuwa, kukhona ukubaphuwa uhlupheke nje kade right before ungene kule nyanga noma kulomlaphi wendabuko, kade impilo noma inzima kodwa ibincengeka. Kodwa once waqala wangena la was subject kuna wonke lama rituals enziwa kaleyo Gobela, iyaqala impilo yakho yahitha lento esiyibiza phecelezi nge-downward spiral. Wagcina usuhlupheka, wangena uxakekile koGobela bathize, waphuma usuhlupheka, waphuma nje usuhlupheka, wangagcina ngokuphuma usuhlupheka financially. Kepha even your material things, your material gains okade unawo, kukhona abantu abangena egodlweni ezithize balahlekelwe imizi, balahlekelwe imishado, balahlekelwe imoto, balahlekelwe izinto eziphathekayo. And mangabe ulandelisisa umuntu, ulandelisisa izinto, uyabona ukuthi uGobela wakhe wamfaka kwiregime wrong. Le yena njengoGobela asebenza ngayo azi ukuthi yena wonke umuntu oza la ekhaya ngimfaka la. Nganza kwethu kulezi zinto zakamoya, there is no such thing as one size fits all. I'm afraid akukwazi. Sibaningi, simbethwe, siphathisiwe, sisebenza ngawo umoya. Kodwa futhi sibaningi sinjalo, umuntu ngamunye usebenza ngendlela ehlukile kunomuntu oseceleni. Usebenza ngendlela ehluke kakhulu kunomuntu oseceleni. Phela bekungeke sisho ukuthi usuke umbethe isipho sasekhaya. Isipho because it's unique. It's unique. Akufani nokomunye umuntu. Indlela mina ezumkhulu Gwabini, the way I approach ilokhunjana this lento yaka spirituality nokusiza nokulekelela nokusiza ihlukile kunendlela abanye abenza ngayo. Nawu lapha ekhaya ungilalele ukuyona le journey esikuyona, because sonke, even myself included, I'm still a work in lokhunjana. I'm still a work in progress. I'm not a finished product. I will never be a finished product. In fact, I'm far from it. Kodwa khona kunjalo, kukhona izinto esengithi mangiphumela kwi-public ngazo bangibona abantu ukuthi hayi usecijekile umkhulu Gwabini, hayi umkhulu Gwabini nange simbulela into esingakaze sizwe. Izinto ezikhombisayo ukuthi ngempela isipho nesipho sethu sihlukile. So nganza ukuthi ngizokhuluma ngale lokhunjana ngale topic because iyangithinta.
eminyakeni yami yokuqala ngi-interact nabantu, mhlawumbe unyaka wesikhombisa lo, sengisebenza ke nabantu nje qobo. Sengisebenza nje ngabantu qobo. Iloku ivela lento yokuxhaphazeka kweingane zakamoya. Iloku ivela lento yokuxhaphazeka, yokuhlukumezeka kakhulu okungachazeki kweingane zakamoya. Kunemoya engadingi ukuthi uze uyohlala kaGobela. Kodwa khona izingane beyike yifike kumina zithi mina uGobela wangihlalisa kakhe engilungisela umndiki nomndawo. Leyo moya awuyi kohlala kaGobela. Kodwa ngesimo sokuthi khona izinto abeyigaina leyo Gobela. Bebegcina abangitshela ukuthi bahlala isikhathi esithize kaGobela belungisa leyo moya. Leyo moya imoya yasekhaya, uyilungisela ekhaya, uyilungisela unyathele ebaleni ekhaya, uhamba ngeinyawo uma usekhaya, inyawo. Uma ngabe ubhizi nalezo inkamba. Unyathele umhlabathi wasekhaya ebaleni ngezinyawo uma ukhona endlini. Ngani kwethu, this is a stern warning. This video it's a warning ukuthi asivuleni amehlo, singakusaba ukukhuluma nabantu abasuke bezosilapha ukuthi lento ongiqalisa yona anguliboni ushintsho. In fact kuya ngokuba nzima kulento ongiqalisa yona nje, kuya ngokuba nzima kakhulu kunakuqala. Angeke ngikuvimbe kanza ukuthi ngiyakubapha oGobela ngaziphi ikhathi, ngaziphi izathu. Kepha uma uzazi ukuthi umuntu wakamoya ombethe imoya yamakhosi kakhulukazi, awufundi ukulalela amaphupho akho, ulalela imizwa, ulalela imicabango. Kunalento ekipropose uGobela kuwena athi nje asenze ukuthi namhlanje kube khona kuwena into ethi engathi ungaze uphahluke, engathi uthi wena ngeke cha ngeke ngilunge khehla noma hayi ngeke ngilunge gogo. Kodwa bese wena uyitshela ukuthi sekuyisign yokudelela mhlawumbe leyo, ebese uyayigcina leyo nto kuwena. Only to find ukuthi kwi long term leyo nto iphinde ibuye ishaye wena. Ngigqokile sambatho ke namhlanje because nami ngiyazikhumbula ukuthi ngidlulile ezikhathini la ohlukumezeka khona, uxhaphazeke khona, uhlukumezeke khona, uxhaphazeke khona until kufika isigaba, kufike isalukwazi sikhuza ibhadi, ikhehla likhuza ibhadi, lithi manje sengifuna ukuthi indawo enje uzihambele wedwa, sengifuna ukuthi nokuthi uzenzele uwedwa. So ngenza ukuthi ngiyanikhulekisa leni ikhona emagumbini amanomhlaba lenibuka khona le video, ngiyanikhulekisa anginilibali emkhulekweni yami. Ngiyanifisela ukuthi kulolu hambo nibe nalento ekuthiwa isibindi ukulalela. Bese ungakusabi to speak out izinto ozibona ukuthi akuhambi kahle la. Into uma ungayizwa kahle uyasho ukuthi lokhu angikuzwa ke mkhulu, lokhu gogo angikuzwa. Angiyazi ukuthi ila vele kuqala khona izingxabano eziningi kwigenge ethwase isinguni nama self initiates noma mhlawumbe le genge yakamoya noma igenge yithunywa. Bagejana lapho nje, ukugejana kwabi lapho because basebenza ngendlela ezihlukile. Abantu abathwasa isinguni bahambisa ngepractice ukuthi mangabe umuntu enenkinga le sizilungisa ngo-A no B no C. Whereas abantu bemoya into zabo ziyashintsha. Bangaba nemoya efanayo, ecishe ifane, kodwa uthola ukuthi indlela obalungisela ngayo leyo moya ayifani. Ifamily nefamily ine secret code ekufanele ukuthi uqale i-unlockwe ebese uyakwazi ukulungisela lo muntu into zomoya. Akuyona i-one size fits all. Lesi ibona yenzeka okanye lebijwayele ukwenzeka esikhathini sasendulo. Njengamanje we have a new breed, a new generation of healers. Abantu abaphethe izinto ezinamandla ngendlela esimanga. Kodwa manje basithola behlukumezeka. Umuntu ahlukumezeke to a point yokuthi avesana dube ngisho izambatho. Khona bakubafika mina sebedube ngisho izambatho, beduba amajazi abo, beduba amabhayi, bedube yonke into. Loyo muntu sekufanele mina mkhulu Gwabini ngiqale phansi manje.
ngisebenzise ulwazi lami la psychology ngimluleke ngokwengqondo before ngimfake ngimbuyisele elokhunjaneni esimeni sakhe. So ngiyabona umsebenzi ukuthi kugcina sekunomsebenzi omningi esibhekene nawo thina abantu esiyenza lento ngenhliziyo esipassionate. Ngoba umuntu wakini ngeke uzumbone, ngeke uzumyekelele eduba isipho sakubo, elahla isipho sakubo le. Angeke uzumyekelele. Angeke futhi uzumyekelele umuntu kuwena efika enenkinga nawe odlulile kuyona. Ekhaliswa inkinga nawe kuyakukhalisa enkathini edlule. Awumyekeleli lo muntu. Nganza kwethu ngisho ngifuna ukuba mude kule topic because itopic enzima kakhulu, esisindayo. Ngicabanga ukuthi laba-ke lamakhehla nezalukwazi abasemva kwami bazothokoza mangabe ngiyinqamula la le video. Ngingaqhubeki ngisho okunye amanye amanyundululu. Kepha nje ngicela sihloniphaneni. Siqaphele masenza izinto, silalela imizwa, imicabango namaphupho. Kukancane ukuthi ungalahliswa amaphupho nezibonakalisi. Kukancane kakhulu. In fact mina kumkhulu ugwabini nje ngithi mina ingakho le ekhaya sisebenza ngamaphupho. Le ekhaya mina ngilandela wena nezibonakaliso zakini. Kepha ke khona izinsebenzo engeke ngizenze sikwazi ukuhlunga wona ke lo maphupho. Sikwazi ukuhlambulula ukuze amaphupho akacace. Kodwa ke kufanele ngilandele wena mangabe ngizosiza ngilandele wena. Akumina onqenqeleza phambili. Nganza kwethu, this is Mkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Don't forget to like, subscribe and share this content. Ngicela siphinde sibonane enkathini ezayo. Camako.